Molweni masiboneni nansi ividiyo kaLwandle ilandela ubizwa ngoMr Money nguyise akambizi Mr Money for nothing. Nanso ividiyo apho happy khona. Yini ufunani? Ngicela iblocks lakho mfethu. Mase? Bese ngiyacabanga kahle bese. Ufuna iyithanda imali? Ngifuna imali yokucabanga. Yo. Iblocks hamba ucabanga yimi. Nice. Thatha. Jabule kanje. Yo. Ay. Ay uthi khambe bafethu. Sono sabi. Ah. Akasonwabe bethuna uMr Money. Enkosi ngicela siqhubeka subscribe, like, singakhomenta futhi bye.